Sanibonani-ke guys, wozani inikhombisa ukuthi sami isitambu esinamaqatha ngisipheka kanjani. Sinamaqatha e-beef bafethu, abanye basifaka amathambo, kodwa futhi lokho anginankinga. So uzokhetha ubhontshisi wakho, uwashe kahle isitambu sakho, usibilise ngendlela ejwayelekile, ufaka usawoti. Bese usothe u-anyanisi, ngifake mini paprika ne-3 mix. Nganikhombisa ukuthi i-spice ngisithenga i-spice no curry, ngikuthenga i-spice and stuff. If ungenawo ungazama noma yiphi ishop yama-spices onayo eduze kwakho. Ngase-ke ngafaka ama-curry leaves, ngafaka i-beef yami, goqoza ngase ngifaka i-barbecue sauce. Guys, ungababazi uzokwenza lokhu okuhambisana nawe futhi okukusebenzelayo. Ngase ngifaka i-aromatic ngagoqoza kahle. Niyabona ukuthi angifakanga amanzi, angizwani nomuntu ukuthi mayedla aqede lapha angacedisha into yokuphuza ngoba vele sephuze waqeda ekudleni. Ngase-ke for isuphu ngimixe i-hearty beef stew, le soup ebhalwe kanjalo, ngayimixe ne-minestrone ngayifaka phakathi ngagoqoza. Angifuni umuntu ozoba bathi uyifakelani isuphu ekudleni kwami njalo bakithi. Wena ungayifaki kokwakho uma uthi awuyithandi isuphu akunankinga. Ngase-ke ngithatha isitambu sami sesivuthiwe ngasibuyisela lapha phakathi ngagoqoza kwahlangana kahle. Nakhiyana-ke sengiphakile seku-right.